Together, growing in faith, changing communities. Mangathunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaJoel umprofete, isahluko sesibili ivesi ye-12 kuze kube yi-18. Joel chapter 2 verses 12 to 18. Inkosi ithi, salani seniphendukela kimi ngenhliziyo yonke, ngokuzila nangokukhala nangokulila. Dabulani izinhliziyo zenu, ningadabuli izingubo zenu nje. Niphendukele enkosini uNkulunkulu wenu, ngoba unomusa nesihawu, uyabekezela, ugcwele ububele. Uyadabuka ngokubi athi uyonehlisela khona. Mhlawumbe uzobuya akuyeke, anishiyele isibusiso, ukuze nethule enkosini uNkulunkulu wenu umnikelo wokudla nokuphuza. Shayani icilongo eSiyoni, nimemezele ukuzila okuyingcwele. Nibize umbuthano, nihlanganise ibandla. Lihlanzwe, libuthe abadala, niqoqe ngisho nezingane nabancelayo. Umyeni makavuke ecansini lakhe, nomakoti aphume ekameleni lakhe. Abapriste, izinceku zenkosi, mabakhale phambi kwelathi, bathi shwele shwele Nkosi. Hawukela abantu bakho, unganikeli abantu abalifa lakho ehlazweni, hleze abezizwe babahleke usulu, babagcone bathi uNkulunkulu wabo uphi na. Lapho-ke inkosi yabuya yanakekela izwi layo, yahawukela abantu bayo. Lapho-ke inkosi yabuye yanakekela izwi layo, yahawukela abantu bayo. Thandwa zami, namhlanje siqala isikhathi sokuzila. Ibandla liyasibiza ukuba singene kule nkonzo yokuzila, kule nkonzo yokuyilahla, kule nkonzo yokucela umusa kaNkulunkulu. Incwadi yomprofete uJoel uthi, salani seniphendukela kimina ngenhliziyo zenu zonke, ngokuzila nokukhala nokulila. Ngithanda le ndaba. Inkonzo yokuqala inkonzo yokusuka, yokusukuma, yokubuyela emuva. Balulekile lamagama bukusisa kahle. Ukusuka, ukusukuma, ubuyele emuva. Ngikephi? Ngiphila kanjani? Ngihleli kanjani? Zamba kanjani izinto empilweni yami? Lesi sikhathi isigaba sokuyinikela ebukhoneni bukaNkulunkulu. Isigaba sokufuna ubuso bakhe. Kwesinye isikhathi kubalulekile ukudlula kubantu. Abantu babalulekile empilweni zethu, kodwa ngeke basenzele yonke into. Khona isikhathi esifikayo la kumele dlule khona kubantu. La kumele sinxuse khona sithi, Nkosi, ngiyakufuna ubuso bakho. Nkosi, ngiyawuswela umusa wakho. Nkosi, ngicela ukuvikela wena. So inkonzo yami yokuqala inkonzo yokubuyela uNkulunkulu. Yaza kuve kulula ukuduba uzudube uNkulunkulu.
akuve kulula ukuduba uzudube nawe uqobo lwakho. Uthi ubhala kahle encwadini kaJeremiya chapter 17 verse 7 no verse 5 athi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova, athi nothemba lakhe linguJehova, ngoba ufana nesihlahla esitshalwe eduze komfula ompande zaso zigijimela emfuleni namanzi akhona, asoze sabuna. Yokuqala mhlawumbe ngifisa sibuyele kuyona njoba siqala le nkonzo yokuzila, angike ngifune uNkulunkulu. Angibuyele kuJehova. Nkosi, ufunani ngempilo yami? Angihambe ngiyokhuleka. Mawukuthi bese nginqena ukukhuleka, bese ngidikibala, bese ngidonsa inyawo, bese ngikhathala, angibuyele kuNkulunkulu, ngibuyele kumkhuleko wokuthi Nkosi, ngokwami ngizohluleka, ngokwami ngeke ngikwazi ukuzenzela, kodwa ngiyacela Moya Ongcwele enokuphilisa. Konzo uqala le, mhlambe uthola ukuthi bengasayi nasendlini yokukhonza. Yazi khona ipost engike ngayibona ethi omunye, we left the church not God. Ngiphatha kabuhlungu enhlizweni yami mangiyibuka lento, ngoba engqondweni yami lo muntu akaqondi lokho akushoyo. Ngawuzonda kanjani umndeni wakho kodwa ngithi ngithanda wena? Ngingakuthanda kanjani wena kodwa nginqabele ukuthi uye ekhaya la uzalwa khona? Singahlala kanjani sidle sijabule kodwa ngazi kahle kamhlophe ukuthi ekhaya abanalutho? Angikwazi ukuhlukanisa nobuwena, angikwazi ukuhlukanisa nabantu abangiphe wena njengesipho. Khona abanye abantu abangasayi emasontweni, abasayi enkonzweni. Iyona ndawo engihlanganyela nabo ekukhonzeni uNkulunkulu. Angiphiki ukuthi zikhona izinto ezenzakalayo, angiphiki ukuthi abantu bayalimazana, kodwa khona izibusiso engeke ngiyithole kwenye indawo uNkulunkulu azoyishiya ebandleni lakhe. Yazi uNkulunkulu kunezinto, kuney'ndawo athi lokhu lesi sibusiso asikwazi ukuphuma kule ndawo, osifunayo kumele aye kusona. Uyazi ngokwesintu khona isibusiso sasemanxibweni, khona isibusiso uNkulunkulu ashiye kubazali. Lesi sibusiso angikwazi ukusithola ngingekho emanxiweni. Lesi sibusiso angikwazi ukusithola ngaphandle kokuthi size siphinyiselwe umzali. Khona isibusiso esihlala enkonzweni kaNkulunkulu, esihlala esontweni likaNkulunkulu, esihlala ebandleni likaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu lezi zibusiso zihleli la, athi abayoyithola bazoyifumana zila. Mhlambe bengithi namhlanje akubuyele nasesontweni. Yes, mhlambe bakulimaza ngiphike, mhlambe bakuthuka ngiphike, kodwa ukwazi ukushiya indawo ekuphilisayo. Okugcina okungithintayo, babuyele emuva bekhala belila, bethi Nkosi wena ulithemba lami, ngaphandle kwakho angilutho. Lesi sigaba esingena kusona isigaba sokushiya izinto nginamathele uNkulunkulu.
sokufuna ubuso bakhe ngiphiliswe uyena. Indlovukazi yezulu ayibenathi isibuso esizivikela. Mayisikhanyisele isinika amandla nomusa nothando negrasiya likaNkulunkulu uSomandla Yise benendodana nomoya ogcwelileyo.